labazali bam sengikumbule kaya labazali bam umama nobaba bangishiya awusawubona mntakwethu awu kodwa uyaphila my stufu my code 14 oqaqwa ngo17 wesipanela hawu kodwa ntokazi uyazi ngithi ngikubonge nje sithandwa sami yazi phela igcina ifikile leyo mpahla phela ngisho isithombe awuda usho wequeen bungaseze nje mfowethu ukuthi usuthu usinyusa kancane isiketi mamazi ngithi ukubona phela emazulwini uyazi ngicishe ngabona phela ya mama awu yazi ngiyabona lana impela nengcenge hey mama hey ungibulela impela hawu madoda hayi kulungile mama ngizosibeka nje la udongeni uduze kwami uyohlezi ulenga la eduze kwami awu danki queen ungabhisani wena ngento yami lapho ngizokwazi nje lapho anazo ke queen hey madoda wenzani manje? Ngihlile general. Wena ungazongidakelwa wena manje. Ngeke ngizemdliwe i28 wena manje. Ungazongidakelwa. Le tayikho ngenombolo. Hlala amakhadi la ngigidlile. Fisa suka umphethe nami. Awanda ngokudlala nama28 amakhadi fisa suka. Hayi ngicela umngqondo engasile nje mina. Lamo. Sathela ngifuna ukulala. Baba. Wena ungathi mawusosuka ngalo usuzofika nokubhonga kwakho lapho uthazini khathele mina ukulala lawe la empedeni man kanjalo ke namhlanje uzolala ubhekele sezwana ayihla baba Mike angishiya ngisasemncane sengikumbule kaya labazali Get us wash. Yabona namhlanje exit will become your entrance ngiyakutshela. Madoda. Sanivele nilale nibhabhabale nje la engathi uthi nise hotel. Akhona hotel la, akhona sanilele nibhala ofola. Ngilicishe washo kufanele ngiqale ngibone ukuthi kwenzakalani la ngaphakathi. Yini sebefuna ukweqa laba Hayi lalela. Akhulekani bafana bami. Nginiphathele indaba ezimnandi. Nginiphathele a new one from emnyango. Into enuka phu iBridge City. Nangu ngithi kuzoba kuhle mengimfaka leseleni. Father uyazi ukuthi iseli ihlala abantu abawu2 or let's just bathathu si overload. Musu kuba isidididi wena nibathathu sengilethe wes4. Awuboni ngani iyabalance lento. Uzolala laphi lo? Ufuna ungitshela ukuthi lo menganayo indawo kulala la ngenze njani ngimgodukise ngimbusele kubo. Hayi cha Father ngcono goduke mina yena akangena ngimvulela ispace. Udake wena usano 13 years okusamela udonse esiqunla ungazodlala kokona ngazi ukuthi nginibuzelani ngoba khona emakini la namhlola bo awuthwani ngiqaqa Angikhipha lo doda umuntu asazi nokuyinwaya. Usho kuyinwaya kuphi mama la ngemuva? Hayi khuleka bazokunwaya laba bazokunwaya ngeke uphindule unyelwe. Wompela kathani ngubani emagetseni asentshonalanga? Uba futhi wena sinqama ngazongijola busula ngizokufumbe ngempama. Lamo idinga wena ke le. Awubamba umthobozo la. Wena phela kancane. Khuluma nonongolozo omnyama, inyoka ehlaza umabona bulawo. Vula ngo8 ngivala ngo7. Kungubani okangaka emagetsini asentshonalanga? Mfethu. Ku2 no6 mina ngisabele madoda ngaphesheya. Alright intwana yami ungasabeni namabizo ngaphesheya ufike kahle kugcwela lama 26 la. Esaye general. Oh yes madam. Le ndoda lentwana lethi iyasabela la usabele nayo. Iyasabela. Yes. Dr. Mhlophe.
Now 6. Sabala now general 36. Uyimini osebenza lapha ku Streamline ngifasela 3 beats. Now 6. Ngiyavula ngo6. Ngilandele ngo7. 8 ngiyasikaza ngawo. Kuba usengapha. Oh mina mfethu ngibangibiza mfethu uZex mfethu mazakaza. Makubiza uZex mazakaza. Fuck umlisko. Saka ama phansi wena. Shit. Zex mazakaza ngizosebenza kanjani? Hawu yazi brother isikhathini samanje bese amathuba omsebenzi awabona. Njengasebenza ungibona ngila. Mathuba omsebenzi mancane xa kwenziwani la sisebenza amasipala sibhusha ihlahla. Wona ukuthi uba imfanelo zakho. Khuluma ngani brother imfanelo? Lendoda ngithi mina ubani waqasha akufaka emkhambathini njobona uhamba uphakamisa nje ukuthi 26. Umfutho somadladleni mfethu umavusana. Yela mavusana kudakelwa yazi. Akadakelwa nakuphela kudakelwa naye mina yazi. Akamxolisela futhi. Lalela le nombolo hamba uyikhuluma yikho. Fuck all. Niyazi ukuthi inombolo sayifela kanjani thina la ngaphakathi njengoba nihambe niyikhuluma nje ngaphandle. Kodwa yena usochamile mfuthu. Kwamanzi amabhloko nje. Ngoba ubona nje brother sungichamisile. Yabona ungazongidakelwa niyazi. Ungazongidakelwa ithi uyikhamele man. Ungazothi uchamiswe yimina man. Wena futhi inombolo izokugweba. Fuck, mfethu nam up. Down. I'm slim mala kwan. Set. This is the type of weed I'm smoking. Wena mo uyazi ukuthi wena ukosta uhulumeni u450 every day. Mfowethu, ukhuluma ngani? Awazi ukuthi wena isibosho sikosta u450. Ungazobheda la wena. Ngathi sidla amanuros umuntu uzokhohle 450 ungazohlanya la wena. Yazi uhlanya ngempela. Bafana bomlungu kamba kahle. Father. Ngaba nibhaleni yonke ngaba akekho akabuyi kopaka. Hayi lutho Father sesibuya sonke ukuyopaka. Ngiphelele lonke mfowethu. Asiphelele. Kangona mfowethu uthanda feba kubiza ngobani wena mfowethu? Bangibiza ngoZex Father. Uze kusokunuka nokutshela igama lakhe sepasini wena. Habe. Nguzakhele Father. Wazakhele mfowethu siyakhuluma ke manje. Ngabe mhlawumbe ukhona odinga isibhedlela obuthakathaka okanye mhlawumbe one complaint esikhalazo mhlawumbe. Khona mina Father. Wazakhele mfowethu ngabe ukhala ngani ngane kwethu? Father mhlawumbe mangenzeka mhlawumbe ngajabule mhlawumbe ukuthi ngiye kwenye iseli because ngishaye uzolo so bengifisa ukureporta lo muntu ongishayile. Noma mhlawumbe mangenzeka Father mhlawumbe ningise kwenye iseli because Ubufuna ukushintsha iseli mfowethu. mangenzeka Father. Mana ngixolisa lapho wengane kwethu. Uthi ubuwazi ukuthi njengoba uzoreporta lo muntu ozomreporta usazohlala naye la kuzokuthatha isikhathi ukube isicelo sakho siphumelele ukuthi bekushintshe igumbi lo muntu othi nje ukushayela usazohlala naye uthi ubukwazi lokho mfowethu. Cela ukuyikhansela complaint Father. Wadlaba asinyakaze mfowethu. Utamdala izene nzeni yepho mazele nzeni. Uthatha ukuthi ukhuluma namaphoyisa la ufika wena. Uyazi ukuthi ufuna ukufaka complaint la uqala kumina. Complaint iqala kumina ngene bese ngidlulisele amaphoyiseni. Ha? Ngizocomplain kanjani wena bhuti omdala ngifuna ukucomplaina ngawe vele. Kanti ufuna ukucomplain nami. Wena ungijwayela kabi. Uya. Yes, it's impilo yasejele man. Yes, it's impilo. Hayi kulungile kamzobe ngizokubona mfowethu. Hey. Wemnumzana. Ubani ke wena ngoba ngathi ubuso bampela achabe yaqala ukubona la. Angushezi mina baba ngiqala izolo ukusebenza nje ukungibona ngila. Ushezi. Weshezi. Uqashwe kanjani? Uqashwa nini? U-apply nini? Ngoba phela sikaze sibone ngisho iposter sibadala saqala ukusebenza la. Ngabe sibatshelile phela umzala aba-apply. Ngibona ipost online ngase ngiya-apply ngafonela for interview. Ingakho ngibona ngila. Akwahle wena seqashwa online lana. Thina singatshelwanga ukuze nathi sikwazi phela ukutshela umzala nehlobo. Njengoba ubona nje njengoba ngila. Weshezi. Akutshenile ngobungozi obula kule ndawo. Ngoba ngiyabheka nje ngiyakubona ukuthi awunteka uwigi.
uzokwazi ukumelana nokuganda amabhantinti la ubusuku nemini. Angizokwazi baba, ngizokwazi ngoba njengoba ngila kuyakhombisa ukuthi ngifuna umsebenzi. So njengoba sengikutholile angikwazi ukudedela ngesimo sokuthi ngisaba amabhantinti. Ngizokumela konke lokho. Hey lalela wena khona umaligaju la ngizwe. Khona abantu abebamba imoto zeimali. Khona abantu abebedubula la ngaphandle abaneyidumphathi. Kukhona abantu abenza imigila mkhubo ongakazi uyibona. Ngaphezulu kwalokho nathi amaphoyisa sibagadile siphephile. Namaphoyisa afike amadoda la aphenduka abafazi. Uzokumela lokho? Angizokumela lokho baba njengoba ngisho umsebenzi kade ngangufuna ngeke ngize nguyeke manje sengiwutholile. Hayi kulungile sheza ngifuni bese nithi ugatsheni akanixwayisanga. Ngiyakutshela pasopa sheza. Angifuni bese nithi angitshelanga usigade. Usigade sheza. Wey. Hey, wakatshela wey, Hercules mfowethu sigora ska castor oil. Yabona wena kusele kangaka ukuthi ngikushaya ngeqolo phansi umdidi ubheke phezulu. Uyazi mfowethu mangibona wena ngizwa kunyakazisiso. Ngibafunga ba ngichabona wena ngeliphele liviki ngakushayanga wena. Hayi amancoka. Ngiyakutshela buka. Kodwa phela kuleyo kushaya ngeke kulunge. Uwedwa. Awungizame sibone mfowethu. Cha hayi kahle wona usigora. Awamancoko lawa. Iyeke lento yakhe angiyifuni. Uyazi wena Hercules. Ento engayithandisa isile emsebenzini. Ngikulalele mfowethu. Yini mfowethu enza ukuthi uyazi ngithi ngiyahamba la emaseleni ngihamba ngibheka igenge le. Memfu lokho kuneqhoma ecijile ngathi umuntu awonke. Uqashwe nini? Uqashwe ubani? Uqashwa kanjani? Yini abaphathi njalo benze lento yabo ukuthi basifihlele ukuthi uzoqashwa kanjani? Uyazi mangithi ngiyabuza kuthini? Kuthini? Kuthi uqashwe online. Yini abaphathi bethu bengasihloniphi mfowethu? Wabe kufanele uqale kwazi thina ukuze sizokwazi phela ukuthi sifake umzala, sifake abashana. Ngabe phithizelo ogatsheni lana. Ngokagatsheni la emsebenzini nabe bengasihloniphi. Ave bengasithathi notice. La emsebenzini kuyamemfuka nemefu, kuyamemfuka mefu. Kodwa awekho ama-poster aphuma ukuthiwa kuyaqashwa la emsebenzini. Hayi. Uyazi enye into engicasulayo wona mfowethu. Ayiqali lento. Habe. Ayiqali lento mfowethu. Lento iyaqala ngokuthi sibone sekuthi Memfu umuntu ekuthiwa uzoba imanager umphathi. Singatshelwanga thina njengabasebenzi abanesipiliyoni ukuthi ku-apply kanjani lapho. Yakhona ogatsheni. Manje nawo ufuna ukuba imanager. Sekungifanele phela ke manje. Mara kwagatsheni wena ube imanager. Usho ukuthi awubona umanager la. Kwagatsheni laphana awungena ngesipiliyoni la ko-matric laphana uyafunda ube nezibendlela kwagatsheni ugogole ugqoke amajazi anemiyeko. Hayi ngo-matric kwagatsheni. Akumele uye kwi-matric date ukuze uqualify kuba imanager. Mina nawe serious sikule mkhakha le ngobani sino-matric mfowethu. Ngena manje indaba matric. Kwagatsheni uright nje ukulo mkhakha wethu lo ka-matric mfowethu. Wona Hercules ingqondo yakho uthi usahambisana nayo uhambisa ivele ithatha ibreak. Uyabona yazi indaba yathi break ingoba nawe ukhanda izindlu ngodaka ke manje ugcwele ukudlala. Ukuba imanager akudingi umatric mfethu uqhubeka ukhanda izindlu ekhandayo angizazi ufika phi nazo ngalolu daka lwakho. Uyabheda man. Ukusala kodwa inaso isipiliyoni. Zeke mfowethu kazi lami. Ethi ahamba kahle. Akuhamba kahle mfowethu. Manje uzalo lo usifikela izolo bakuphethe kanjani kulesela lapho kufake kuyona? Mfowethu ngiphelile induku mfowethu. Kodwa bangishaye kancane ngoba leya razi ngisizile. Khona razi ngisizile umkhaya wami. Webafu. Mhlawumbe wena ukala okuncane. Yabo kulesele kuyona. Yesihogwe noqobo lwakho. Yesihogwe noqobo lwakho khona lapha. Umfowethu angishawanga laphana ngishawe ngaze ngayichamela bangiphethe ngejameni umfowethu kodwa ngoba phela wena futhi uthe uyayazi inombolo manje kwenzakaleni pho lapha ngaphakathi
Eyadlala wena ngithi njalo silimaza ngasekhaya uMavusana sibhema insangi yami singitshela ukuthi ngifundisa inombolo. Mangifika lapha kwisele ngikhuluma into engifundisa yona. Ama-28 awaya ama-26 lapha nama-28 awayazi into engiyikhuluma lapha. Awangishayanga mfowethu angishayiwe lapha. Mfowethu ngifisa nje ukushutshisela ngibona nje. Mina khona irazi ethe izongifundisa inombolo la 28. Manje angifuni lokhu ngiyicaka kakhulu. Uthe uzongifundisa ngifaka online yonke into. 10 28 28. Uyazi ukuthi kwenziwa nani? Wena yini ngathi udlala umona nje kulento engifuna ukuyijoyina ngoba phela mina ngiyayazi into engiyenzani. Nginamona wemfowethu. Kodwa 28 ungathi ngikukhuzama. Hayi, wena ngakubasho manje ukuthi uMavusana ukufundisa inombolo ebhedayo. Manje yini oyaziyo ke wena? Kulungeleke siyazi enza. Ungasakukhuzanga. Kanti manje lo mona usungaka usuthathaphi? Alright mona wami, enza wena. Cha, ngeke usungamona manje. Alright. Kodwa ungathi ngikukhuzanga. Okay man, kanti wena siboshwa. Hey uyazi man. Yini Fatela kwenze njani? Hey. Love more. Ngathi angifuni iboshwa iqhamuke ngemuva kumina. Fatela angizele leyo nto leyana mina. Ufunani pho? Hey. Yazi Fatela, engishanga ethwini. Yazi kade sagcina unkantini lapha eKebheni ayibona lonto. Ini? Unkantini Fatela. Hey lalela mfana wami. Yokile inyuke ngampenda. Mina bengizoyibambela ithwini lana Fatela. Hey lalela, o20 abasekho ngisho ngaphandle. Ngitsheleke sila. 20 rand. Ngiqala 100 manje ngidlala. 100. Wena Fatela uyasixopha ke manje 100. Bawuthi phela mhlawumbe likhona elinye isupply onalo ungahambe uzama kwenye indawo. Akulungile Fatela ngizokhatha 100. Ukhona 100. Ngizokhatha 100. Ono Fatela. Isana Fatela. Zonke. Indoda kodwa lo muntu yazama. Yazama nje. Hayi Fatela. No wonder nje lenkantini sihlezi ibhemi sinuka ibhuzo. Mangathi uyifaka ebhuzweni. Ubonile kahle uhefu lo. Futhi masuphuma ebhuzweni. Umuntu uzoze ebhema nje nebhuzu lakho lana iFatela. Suka siboshwa la suka. Fatela. Eish. Hey handyman, ndoda nayo lahleko. Hey, usuhamba wabuya koKokstad. Hey, yabona Gatsheni. Indaba ejelela seKokstad angiyifuna la ngihambe khona. Hey, yini uqinwa amazambane lapha. Waphela kuthiwa ngitshala amazambane lapha. Hey, lalela mfowethu Gatsheni. Kungcono kwalowo mazambane okukhuluma ngawo. Yabona nje ijelela seKokstad angilifuna lelihambe khona. Hey, amaXhosa akadlali lapha eKokstad. Hayibo. Hey. Uthi usayihlalele nje eselini kunombhobho la eselini uhlala wedwa lapha uthi uyeza embhobhweni kuthiwa emfondini khawufunda iBhayibheli lapho uma uthi uyagoloza khona into abasuka beyifakele emlenzeni bayicontrola ngeremote abe itracker kuthi ayiye ngiyabona ukuthi madoda thina sinempatho la hayi bothi nempatho kakhulu angifuni uqamba mangagatsheni yabona iziboshwe icomplain ngani la ziyatefa hayi ngizwe kuthi uphenduka umngani nentuthane lapha hayi ukhuluma wedwa hayi kulungile handyman umuntu akaqhubeka nomsebenzi awenza awuzele vele hayi ngisayifana hayi awu general waseMpumalanga handyman hayi ngiyavuka hey ngeke ulufile wena mfowethu ngeke wena ngafaka uthi ubullet wena kanjani ufika kanjani lana wena kumele ngabe uyajabula ukungibona kumele ngabe uyajabula ukungibona
Shuthi bingakuphathi kambe lamasimbo wawenza ukuthi ungidubule emahlathini ungishiye kanje uchithe igazi lamfweni. Hayi ndoda lalela ndoda endala. Uyazi ukuthi into yangaphandle ayisebenzi la ngaphakathi mfowethu. Yabona ke singakafiki nje endabeni into yangaphandle. Awungitshela. Iphi imali ohamba nayo? Imali yamadala. Lalela hand mina nazi into yadaleka kwadalekani mfowethu. Futhi ngiyasuka la mfowethu ngiyahamba mfowethu yabo ngiyaqueen. Mangithi ngiyaqueen mfowethu ngifike ngiyamfakela ukuthi ayekuse queen ngineyinombolo nayo imali ngishaya ukuthi siyolanda ukuthi umjida wami osale lapha ezihlahleni yabo. Kangithi ngizokulanda futhi ngithi ngiyafika mfowethu egceleni ukhuluma usongibizela amaphoyisa mfowethu ngiyafahlaka bathatha kwamali angidlanga le mali mfethu kwadaleka lwana bangela doda ewuhendi ngangitshele ukhwini ukuthi ayikuse sokulanda mfethu bese siyakuphuthumisa esibhedlela futhi ayikabi doda ewuhendi uya general ungazongenza isilima wena musu ukwenze ngathi unecare ungachitha kanjani igazi lase 26 uyazi uchitha igazi lamfweni ulahle intabeni eAfrika nakhona ndoda ewuhendi nawo sex uyayazi imali futhi imi kanjani futhi uyasazi imo semali mfethu foolish ngiyamfune folish yakho wena ngicatshona ungafika uchitha igazi lami ngiphinde ngizofolisha nawe efuthi mfethu uthanga kwena uhleleke sonke lesikhathi ngoba mina bengivalele khona ukuthi la bengivalele khona yabona ke general idlozi lomuntu ayeke ulenze lutho uma singakashaya isikhathi sami angeke ize ngife doesn't matter ukuthi ngishaya ngo2 bullets 16 bullets ngizophila ungishiye ihlahleni nje lapha lakhi qhamukiyana abantu abazingelayo laba bahamba nezinje ezinde engaka mfethu nakhona sho lezi zinja zabo zimandla ekuzweni iphunga lesihlama ngoba sho ukuthi wathi ungidubula lapha kwaBosheka mfethu ayi ziyangihogela inqini abangithola kanjalo bangithatha labantu bangishova esibhedlela mfethu hey mfowethu ngithema ngiphaphama esibhedlela lapha eDington ngiphaphama mfowethu ozankosi bakanje ukuthi babona ngani ukuthi mina lo weqile angazi ngathathwa lapho mfowethu ngashovwa straight eCockstad njoba ke manje ke sengize nje ngaqeda eCockstad babuya bangitransfer back la kodwa ukuthi angibonga ngoba uyaphila nje fuseke man general fuseke ayikho into ibe ukuthi ngiyaphila lento wayenza ngaphandle wena sisazoyibona ngoba ngakutshela lo Ntomfowethu ukuthi inombolo oyidale ngaphandle iyamahla iphinde ishayise ngoba sengishayisile mfowethu ngishayisa nawo lo anobangela owawudala eAfrika yes izwa leso hayi Ubheka usiza ngani lesi skate kodwa awuyasijazi wena sana iwozala oyibuye la ngala wena sana uhamba nobaba bawula uhamba ngedwa ngixeni nento leyathana ufuna ngigulukudeke nje nenze ngibone izinto engafanele niyibone bengangani bengazi khona phela mina Brazilani yazini ke ntwana ngoba usungibonile ukuthi bengenzani la wena usuzoqedela le tata ngiyenza la mana no studio ubheka man kanjani Brazil umqedela Brazil wena bambi 45 lana wena mani qedela ustudio ubheka ngoba Brazil manje ngivanga Brazil wena sana wamanufe uyazi mina lento okhuluma ngayo ukuthi ngayiorganize manje mina sikuphikelelise sinje yabo wena wasali babutonga la wena sana sibona umsindo Mayendi hendi awu madoda ikuzimala umgulukudu majapa amafence uqhamuka wena usuzokhuluma nje usuzokhulukudela la wela mo nenzani labona ukusihlama nje la uyabona ke wona Mayendi nalo line wakho wena ngiphakamisele yona nombolo usisabela wena shayisana phela Ntomfowethu usabela into engaphesheya Ntomfowethu akusabeli isidalane nawo nenzani la Hayi intwana bekishayisa istrati la hayi nakanye Ntomfowethu inhlavela ngisadabile Ntomfowethu kusebenza ama 26 ela mozit manje ufuna ukuqhatha inkampa embili
ufuna uqhatha intshonalanga nempumalanga uyazi ntomfowethu ukuthi ayikho imisebenzi oyisebenza mhlawumbe la ngisadabukile kusebenza amadoda amhlophe ziphi Ngiyabamba ngokumnyama sithi manje. Ngiyabamba na. Hayi sihle lentwana man gate. Wena uzophinda ukulayitha. Hayi mana flobe ubeke lesitoko. Hayi bamfuza untwana. Shayisana phela. Ufuna ukwenzani lo muntu la? Na brother bathi befuna ngiyifica ibhizi lana phethe ibhizinesi thombe lana angazi noma ibijabulisa mina ngafika ngizochama la. Angazi ukuthi kwenzakaleni manje sebefuna ukuthi ngiqeqeshe yenza la. Oh, shayisana ke ntwana. Yabona sengikwenzela ififa. Ngoba ngabe sikhuluma nani mhlawumbe udunisile ulapha mawula. Kodwa mahindi wakusave okusho ukuthi wena usungigoleta ifavor. Ngigoleta brother ngoba anginamali nje. Shayisana ntwana angifune imali mina. Ngithanda umoya wakho. Too short. Yebo ndoda. Yebana. Ndoda. Ubusuzwile ukuthi le ndoda umayendiyende ibuyile la station ha? Ndoda ngizwile. Elithuvutha amalanga. Unobungozi. Yini? Phela ngithena mbekoshiwe le legend lase Kokstad. Oh, we Kokstad ubastard. Hey no wonder nje umentshisi kanje. Yazi ukuhlangane naye lapha etoilet wangiphutubeza ngenzela ulaka olungako liqhamuka. Yebani, phela lapha eKokstad ithi walifaka walibuya nodaka. Hayi, awume kancane lapho bo. Umuntu owayesho lo sisho uyi-38 ne? Uyishizwa yini yona? Uyezwa nawe ayifakwa libuya nodaka. Wena ungazokhuluma inonsense wena la. Ungazokhuluma inonsense wena man. Kodwa ayifakwa libuya nodaka. Mina ngikhuluma indaba amahendi man. Uyazi wena ohamba usinda wena. Nawe ngabe ubanjiwe lapho oshona le koKokstad ubhizi lokukotela lapho ukotele entambeni ungazi ukuthi ukwenzani. Ukani ukuhlana lawa amadoda wena. Hayi ngizwa kahle lapho ma. Ubani igama? Mina ngizwe Express. Ufike nini la? Brother senginenzuzo ngifike senginenzuzo. Ngingakubamba le Jaldini uthi ukunyakanyakaza la. Nakhona ngibamba imashi yakho ukuthi hayi no imashi yakho isabelisa u6. Ngiyakubonza wakabi 26 but imashi yakho ngiyayibamba ukuthi isabelisa ulayini omhlophe angithi uyambamba. Eshaya kube 26. Na brother ngiyishaya kube 26 brother ngiyishaya kube 26. Shayisana nakho shayisana nomuntu right. Sure. Mina bangibiza uhandyman. Sure. Mina ngizokufaka 26 ngakuthatha ngikise kwigunya direct. Sure. Ngifike ngifakele ngolayini wakhe igunya likufake ngaphakathi 26 angithi uyambamba. Sure. Nakhona ke ntomfowethu iyodwa into engifuna ukuyazi. Umsebenzi waso26 unzima. Kubanjwe ilahle elishisa lipholele esandleni. Uhlula amadoda nakanye sewonkana kangani kuthani kunyaka sikangafasa sebenza ngithi uyangibamba. Sure. Uzongumela. Sure brother uzongumela sure brother ngokwazi ngomela. Une sure. Sure. Sibamba ilahle elishisa lipholele esandleni uzongumela. Sure brother. Ungangenzi isilimo uzongumela. Sure brother ngomela brother uzongumela. Kumele ngikufake kwi-test ke manje ukuze mina ngifika lapha kwigunya ngisabela into ezwakalayo ukuthi le ntwana sengiyithestile umsebenzi waso26 unzima izomela ngithi uyangibamba nakho ke mfowethu ngizokwenza isokuqala umsebenzi waso26 test le hayi ukuthi uyi26 test sure nabo ifoni yami into eyenzakalayo la ntwana kade ngisabela nomaphuza bangitshela ukuthi intambama ngenzeka kutheleka abakazidlodla emaselini behambe bebhequlula yonke into bethatha amafoni. Sure brother. Manje le foni ayikwazi ukungilahlekela ntwana ngoba mningi imisebenzi kusamele ngiyisebenze ngawo lo layini wokapteni ngithi uyangibamba. Sure. Saluti. Ujwayele ukuchatha ekhaya? Sure brother. Kungcono vele uma uyinsizwa kufanele uchathe. Sure. Kuzoba lula ngoba lo msebenzi engifuna ukunika wona uyamthanda umuntu okachatha ekhaya. Athi awona lo uvaseline. Bona ke masifaka uvaseline nje enzela ukuthi ishiyeke ngithi uyabamba. Shayisana. Ngifuna ngithathele le phone le. Uyinyuse ihlale la emathunjini kuze kube kusasa. Kanjani manje brother kanjani brother? Angithi ngiyachaza lethi kanjani uzoduma usufaka ifoni enqini ize swing. Brother ngeke brother awungeke wengele phela awungeke brother bengamselo sinzi manje la. Brother ngeke brother Yewe ufuna ukwazi? Brother ngeke ufuna ukwazi? Brother. Ngakhinza la mina manje. Ngicanga ngathi. Ngifake le toilet ngikuflasha ngithi uyangibamba. Ngiyaqolisa brother.
Ungazokwenza isilima wena engathi uzowumela manje umsebenzi ngeke usawumela futhi. Kwazi mina phazu kwengazi umsebenzi. Lalela usuzwe imfihlo serious kabi yase 26 awusakwazi ukuhlehla manje. Njengoba usuthe uzowumela usayinile icontract wena yokuthi ufuna ukungena e26. Kumela ke umsebenzi yakho ke kuthiwa ungangenzi isilima ngicwele kaWatana usufuna ungiprove wrong. Mina ngibaphe imashi yakho wena manje yini waxega manje sini? Brazo. Baba ngithi ulayithile yini manje ufuna ungiprove wrong? Brazo akhuleka brazo. Ulayithile? Le phone le ngifuna ihlale la. Kuze kube kusasa ngoba ngifuna uma befika oFader emaselini bangatholi lutho. Angithi ngibamba uma le phone ukwazi ukuhlala nayo la eswini kwazi kwaba ikusasa ziyangena ezakho ukuthatha straight kisa kwegunya sikushayisela uphawu lakho Ntombi mfowethu uba ngaphakathi 26 sikunika Ntombi mfowethu iAvarol yakho Ntombi mfowethu ekhakha angithi ngibamba Brazo. Salute awuthi ngiphinde ku-add uvaseline and then zokuthi ungena lapho uyuse ngoba ile ndawo engahambi lezongena kuqala akusheshe intwana ngena ngale uphushe le phone ihlale eswini musu kunokuthi khala hamba lapha toilet unyuse le phone Brazo. Kunabapamisayo kodwa kaze baboshwa konke okudlala inombolo. Yazi bona Fader. Hayi khamba kahle uyabona. Hayi akufana Fader lalela Fader. Kune favor Fader bengicela mhlawumbe ukuthi ungangisiza ngayo Fader angazi kanje. I-favor yini leyo ukhuluma isizwe? Fader manje kunomuntu kahle ongaphandle. Ya. Kunempahla yami afuna ukungifaka nayo afuna ukungilethela yona. So bengicela Fader ukuthi mhlambe ungaba uwena yini ongangireceiveela lona lelo phasala lami Fader. Ngizobe sengithi ngikwazi ukuthi ngikunike noma 500 Fader. Mana phahla yini leyo? Qala before ngize ngivume noma ngiphike. Yini leyo? Akuyona into etheni Fader mhlambe enga. Ngichazele phela khona ngizokwazi ukuthi yini. Maye mawuthi akuyona. Yini leyo? Ngifuna uqale ngazi qala. Fader kahle la kunommese yabo ophuma ngaphandle manje kumele ungenela ngaphakathi so Fader ingakho bengicela wena ukuthi ungireceive yona because ngiyabona la ngaphakathi yabo into nesengizenzile yabo ukuthi engathi sekunezithe eziningi kakhulu so manje nami Fader ngizama ukuthi ngiyivikele ngawo so Fader ngiyacela imali wena uzama ukungitshela ukuthi wena uyisiboshwa ngireceive wena isikhali ngisifake la ngaphakathi futhi yonke enijwayele ukuyenza vele leyo Fader angiyini uzocela mina ngiyacela Fader ngicela ngeke inkomo Fader ngiyeke indaba yenkomo Fader ngiyacela lento le futhi yonke enijwayele ukuyenza lalela manje into ezokwenzeka yabo njengoba usuyilethe la futhi ubuzoyiceba mina into engizoyenza lo daba lakho ngizolifisela kwabakhulu ngizolise office Fader ngifuna umela nje uyezwa into ezokwenzeka ngizokureport wena uhambe e-office ufike usho ukuthi uthe kumina ngithatha ummese ngufakela ngaphakathi no lalela Fader ninayiboshwa nijwayele le lalela Fader angikisho kabi nami usho kanjani ngithi ngizoyizama nami ngizozama manje uzozama kumina futhi ngibe ngizozama nami la Fader manguthatha lo mmese wakho ngufaka la ngibanjwa uzozondla lengane ngisho ekhaya Fader uyasineka ngaphezulu kwalokho futhi ungisilinga Fader ngiyaxolisa Fader into ezokwenzekile ngizokureporta kwabakhulu hayi ka Fader and ongikuthandayo uyasazi isigwebo ukuthi sisho kanjani hayi ngiyasazi Fader kabi kuhle ngoba uyasazi ungahambe futhi ngizongicasula ngiyaxolisa Fader ohlala iboshwa ngizele kuzosebenza mina ngizele iboshwa iyangena Saza abakwazi ukuyivaka. Iyakusheshe manje isikhathi siyahamba kuzoqhamuka abantu Bazozama ungethela uvaselina. wena ke ngiqeda uvaselina mningabe uvaselina ngubhixele lapho uvaselina usala kanzima ngabe tshela usukeula manje kuzoqhamuka abantu iphusha lo phone man iyangena esingenile bro. Wona ukhalisa ubala esibani usisama TV ukhalisa ifone encane popopo usuba isilima wena Inzima impilo yasejele man. Yes. Wamalambulavu ngiyayibona njalo ingqondo zakho uyenzani ntwana
Lutho mfethu ngishayisa isirathi nje intwana yami. Ngigadile. Ngiphethe top upidi. Ngigadile. Intwana yami ngide wena. Wena wangasehla. Ngitshene ndoda enkulu. Awunazo-ke nazo. Kahle futhi. Ya. Wakatshena usho. Kunajele engamqondisisi la engamazi. Le general ufuna ukhulume. Kunalo jele engamqondisisi la engamazi lo ngathi uzwe phana nje usigqoko lo ngathi incanyana le. Ufeyini lo muntu lana. Le stititi seyiqhomo. Hey. Yazi nami ngicasule kabi indaba yakhe. Ngangivele ngabona ngaye sethi mimfu. Asimazi nokuthi uqashwe kephi, eqashwa ubani, eqashwa nini. Ayibhayiza ngempela le nto yazi. Manje ngifika kuyona ngitshela ukuthi ngifuna ingenzele ifavor yabo khona inombolo yami ngifuna angifakele yona la ngaphakathi umuntu uyangijikela ngitshela ukuthi lelu daba lami uzolithatha ahambe ulifaka le kwabakhulu ahambe ulibika yonke leyo nto nakha awuqathela ngihleka manje futhi umuntu engibhayizise angithi lento yena okuyitshethi nisile wazi kahle ukuthi mina owenza lo msebenzi la ubuyaphike kuyena awukatshana sibona khatheni uyazazi khatheni uyazazi buyabenyathi uyabiza khatheni ngacela kahle wena uyakhumbula la sangicela sisebenzisana kahle khatheni ngacela kahle khatheni ukuthi ungifakele impepho ukuze ngikwazi ukulungisa izinto zami lapha ngaphakathi eselini ngithatha abantu khatheni 880 ngempepho khatheni azilunganga into zakho ayingenanga impepho phela kona kwazameka khatheni kwazameka khatheni khiphani imali ke madoda nanka namanyuza nginifakelile hayi khatheni kodwa uyabiza khatheni futhi uyazi khatheni uma ukuthi mhlambe wena imjenejene kukhona inkingana la ushoda khona lungile ngifakela umsebenzi mina bese ngikubhala edobeni bese ngikufakela ke lonto yakho ofuna ngifake nakhona sengingadependa phela ukuthi yini imali khatheni phela isimo se hayi uyabona lomgozi kakhulu ke leyo awulingalihle 1000 hayi khatheni uyayibona 1000 khatheni we general ngirisk angiphalish leingane la hayi khatheni ngisazocabanga khatheni wona wayoza ngibhale edolweni uyazi mangibhalile ibuya nenkonyana uyabona ke khatheni asetshenzwa hayi two shots yini kodwa Hayi badiri namhlanje lesiphithi engasiqondi kahle delivery post badiri bafana ngitshele lo shona ngizwile yonke lengqondeni phezu kwayo Endimene zishapho nginikabela ngemumva nje wena kwenza njani kujalekani ugeneral osabigwala kanje ndoda ngithembi wena angithembi mhlawumbe ufuna ukugethisa okusabovana nje la kumina ngaphandle bafike bakuzwisa ibherayiseso waba week ungazongijwayela ka Endimene yazi ungazongijwayela ka ungazongithatha kanjalo ngiyakutshela bra wami lalela wegeneral mina ngeke ngize ngivane ngisuke ngikugwaze nje mina nginawo lengqondo yakho angeke ngize kugethisa okusabovana nto mfowethu ngikushika kanjalo lento oyenza kumina eAfrica namanje ndoda usangibambela into edaleke ngaphandle general ngakufakela nto mfowethu inombolo iyamashi iphinde ishayise uyazi ukuthi inombolo ekubambele ihwintsha ayimini ulayini wawudala ngaphandle usumashile wazi wafika mina njengoba ngila ngilo nobangelo wawudala qobo lwawo kanti kusokuthiwani inombolo mayithi inhliziyo yonke inhliziyo yonke nto mfowethu kuyadaleka ungabi mude ube half yefleka ngithi uyangibamba yabona sisazobona ukuthi sidala kanjani ngalo layini sorry brother zipho wena manje ngilandela yonke indawo manje kunenkinga la inkinga yani ngalesikhathi senzelwe umsebenzi lo ngathi ukhohlwa ukucisha ifoni ngikhohlwa ukucisha pho yini manje evaporate eswini yenzani evaporate eswini yavibrate evaporate kungikhitha zamathumbeni ngabakusasa yazi ukhwini wami sho lo ngifonela ikhole ebalekile le kuzomela uyikhiphe general ngiyabuya sebathroom was Endimene sebakwazi ukukhanda amasosha ngeke ngibhekeke lo mfana lo ikhanula lapho wena yabona manje wami ukhwini nokwazi ayivala lo phone mikeza abiyeke ukuringa uzobona ngaze iphumule phone le okay azu kuthini uzala sheshisi sondela manshesha brother yawazi ukhasta oil uwona ozokhuquzisisa ukuthi uyihude yonke le phone pheza bodwa ufuna na Danone la brother ngeke ngizoyikhanulela
Shesha, ngikunika 1 second, ayifuni ifoni. Ukhipha ifoni man, ngisavibrate. Isathu bro. Iyabonaka kamani. What's Caster oil wena? Hello? Ya sesicela ukukhuluma usheshe ngithola imiss call kule number le. Ubuthini? I-insurance yokwenzani? Man uyazi ukuthi le phone engikhuluma ngayo iqhamuke inqini zendoda kanzima kaboni uzoku-advertisela imisangano yama-insurance. Man yazi badelela abantu. Oh yes. Nangampela ngumashana. Kusayisona isiyalo. Yazi ngiyakubamba la emashini ukuthi ngi-26. Nangampela ntomfowethu ngiyindoda emhlophe. Uyasebenza. Ngiyasebenza. Ngitholele ndoda emfowethu. Uyabolela ijele. Yonke. Imeni manje ngizawala. Nakhona kanti kubani oseka ngakho? Ungayifiseki ukuyazi leyo nto. Ukuzwa ngale ndoda lapha ya. Emafini. Umakhwezi. Awusaluthi ngiyaphakamisa ndoda enkulu. Bangake umsebenzi osebenzele. Likangaka ifolish ndoda enkulu. Indoda ngenombolo yokuqala. Idayimani. Shayisisi. Nakhona ndoda enkulu ngisasemashini ngiyayisebenza. Masho sebenza. Salute. Masha. Comment abaneze mhlophe ekhala amanzi. Wabaza nje mkhaya usulambile yini? Banishayile manje. Hayi ungabakazi mkhaya. Ungakwazi mkhona. Ngiyabonga. Wemkhaya. Namhlanje uzolala embhedeni. Wena uzolala phansi la kulala khona umkhaya. Umkhaya wami kumele kuphathe kahle. Angisakhuluma kundavula phansi ngasidamnankinga. Emkhaya. Umkhaya wami wena. Ngithe uzolala la angikubuzi ngiyakutshela. Sizwana? Wena ngithini? Ngithe ngizolala phansi. Ulala phansi. Yeah. Mkhaya wami. Ya fasa lapho fasa. Musa phela ukuntsinya kakhulu. Asengedie. Ungelo. Aba kuyobhema. Hawo. Hamba siboshwa. Umdala kanje. Hey, musa ukudakwa wena la ubona ungangawe lokwaye. Mfate ngizothatha abili like Hamba man short man. Wenzani so short na? Hey, ngiyahlupa. Gatsheni. Hey, handman. Hayi, khamba kahle. Hayi, kubi man. Yini manje? Hey, kunenkinga nencane la. Ngifuna ifayela la kwena. Khuluma yini? Bonazi kunenombolo engidala ngingashayisana. Sengishayisana nendoda ngithi ngiyayihambela lapha ku section. Angisazi lesasigoloze simehlobofu sithamukaphi. Nakhona leya ndoda ithi indoda enkulu yase 26. Hey.
ingozi lamuntu. Ingozi. Usecakile amajele onke ngikutshela ufika la nje ngithi mhlambe ufike kuona lo nyaka nomnyaka odlule mengaphosisi usuka ePitoli eSimex uyazi Simex akudlalwa lapha yes ngiyatshela nakhona kuthiwa ayojela kababheki ngoba mangizwa kuthiwa kwakhona eSimex lapha wavele waphakama ngomphathi ojele wamsupuna ikhanda wathi nala sinamaphoyisa hayi asiphephile sihlalela ovalweni yazi ukuthi wegatsheni silapha eCockstad ikhona indoda yafika yawufaka kulayini yathi kunendoda impela ebamise kambi ngala koPitoli nakhona bengayitsheli ukuthi mina lo ndoda ngizoyifika sengiyifica la ibhubesi uqobo lwalo le ndoda kwathi nasamaphoyisa la asiphephile impela hayi kodwa ke ngoba vele uyindoda emhlophe hayi ayikho ngaphandle nami sengizobheka emashini hayi izogatsheni lungile nawe uyokhala ngaphansi lapha Hayi bomkhaya yini la ngitojawa manje lana? Hayi mkhaya kholutho i-remote ye-TV le. Hayi mkhaya ngoba sina i-TV lana kwenzakalani manje? Hayi mkhaya lokudla kwami ngikufida kona zonke izinsuku ikona lokusutha bese wena uba nemibuzo eminingi. Hayi mkhaya ungayezi lonto mkhaya. Noma udawa lokugwayi lo ngikubhemisa wona. Ukwenza ukuthi ube nemibuzo eminingi wena. Hey sajela ungayezi lonto mkhaya ungayezi lonto mkhaya. Ngidle mina kudla wena. Wehandyman uyazi lokhu ufikile la hayi ukhephuka iphunga lama-fried ukhephuka iphunga lemesh ayasho ukuthi eCockstad impela amazambane beniphila ngawo awukahle gatsheni awukahle indaba yamazambane hayi mana usangifela ukuthi manje wazi ukuthi ngibuye eCockstad lo ungixinga indaba yamazambane ngithi kuba sekushintshe negama lakho ube potato hayi kahle Fathe yazi ngishana ngepheve encane la nakya kwasuka lokho hayi kumina ngazi hayi wazi kahle ke Handyman cha mina nginenkinga nama-favor kodwa nami ngidinga i-favor ngiyakwazi gatsheni awushintshe but into encane kakhulu angiboni ukuthi uzodinga i-favor enkulu kumina ngoba wena into engidinga ukuthi ungenzele yona nje ukuthi ungishintshe ungisuse ngale sectionini esiwe ungise e-medium B ngifuna ukuhlala esengino general hayi uthanda ukuba inkinga nake leyo ngoba khona umfana okunye kuyisitebhutebhane engisanda ukufaka lapha so uyawazi ke na umthetho ukuthi awuvumeli ukuthi sifake abantu esilineyodwa baze babe more than 4 kodwa manje ngoba gatsheni ngiyayidinga lento ukuthi ngiyongena lapha khona inombolo efanele singiyisebenze ngangani ugeneral enginobangela awudala ngalesikhathi seqile singaphandle and le nto angifuni ukuyitatazelela ngifuna ukuyishaya ngerevenge eza nje kancane isilo poison engizovuka la engasalindele khona hayi madoda ngizoke nami ngihlanganisa amakhanda ngibona mhlawumbe ngimkhipha kanjani lo mfana kodwa ke kuzokudla ephaketheni hayi gatsheni uyayithanda imali ukudla kuzoba imalini mfowethu phela wena ufana nomfowethu ngeke ngize ngicindezele kakhulu 1.5 ungamuhle udakiwe gatsheni ngiyaxolisa Fadere kodwa udakiwe 1.5 ukuthi ungishintshe nje isection ungise kwenye isele ungifaka awu understand kahle lento ngizokhipha umuntu ngiyomzama kwenye indawo bese ngikhipha wena kwenye indawo ngiyokufaka kwenye indawo uyayibona leso siphithiphithi engisenzayo akusona isiphithiphithi lo mkhiphe ngale uzomfaka la ukhiphe khona mina uthathe mina uyongifaka ngala simple futhi enye into njengoba uthi kune revenge wathi uyofuneka lento masiyenza ngiqondanise ne-off yami ukuze nisale nibonana hlanganisa imali kodwa imali engaka ngokushintsha nje kuphela ifavor encane kangaka angikuphuleleke sithi 1.450 uphula 50 rand gatsheni awu eliphekeni sengihambe sike isikhathi ngayiCockstad ngazi ngabuya namanje usathanda imali hayi imali bafuthu nana ngithi nifakwe iyona la hayi Fadere it's fine ngisazoyicabanga into sobona simisha kanjani ayikho ngaphandle abangicabangisisa ndoda wangifuna nokuye livini mina
Washeshe wavuka wemkhaya kwenze njani? Umphetho ngonezimpungulo yini? Hayi mkhaya ngeke mkhaya. Ngiyithandanga lento yenzela kimi izolo. Ngiyithandanga nje. Hayi mkhaya uzojwayela amanzi amancane lawa. Hayi mkhaya. Uzojwayela wemkhaya wami. Ngeke mkhaya. Kanti usazongiphinda ngani futhi Nkosi yami manje? Hayi mkhaya. Sengiyazisholo nje mkhaya kodwa ke phela iva likhishwa ngelinye iva. Ngizokuthitivate mkhaya, ngizokuphatha kahle. Uma kwenzeka uzwela inhlungu uzogcoba la ukuthi kushibeshibeleka. Hayi mkhaya, bamba mkhaya ngizokuthitivate mkhaya. Mshangani, sawona nokuhlala. Uzokusiza lokho wena, angikubuzi ngiyakutshela bamba la. Bamba. Ufuna ukuthitivate usidididi lana lapho wemkhaya. Ngikuphathela izinto ezikhala kahle nazo unozala. Izinto ezibuyisa igazi mkhaya, amavitamin into zomsoco. Funa nibuye igazi mkhaya wathola amavitamin ngisakudinga mkhaya wami. Hayi, ngiyabonga mkhaya. Noma ngayithandanga lento yenzile mkhaya kodwa ngiyabonga ngathi yazi ngidangile. Hayi kanti uzojwayela mkhaya wami, umkhaya wami phela kumele siphathane kahle, kumele ngikuphathe kahle nawe ungiphathe kahle. Hayi kanjena mkhaya. Hayi. Inzima impilo yasejele man. Yes. Wemfowandlaba. Uyizwe lengoma ekuthiwa inhliziyo yami ilengele emaweni. Yebo baba, ngiyizwe ingoma manje dlala umsakazo. Kulokhu akuyona-ke inhliziyo impilo elengele emaweni yakho Mfowandlaba. Ngasimanga siba. Uyabona wedlaba mhlawumbe abakutsheli. Uyabona mangabe usebenza la. Usebenzisana neziboshwa. Usebenzisana namabhantinti. Kwawena uyiphoyisa. Awuhlukile nebhantinti. Hawu. Angathi uyazibona awuphethe ngisho isibhamu. Ukade ababulala. Labantu ungabathatha ngokuthi bayiboshwa. Hey bawukusothonga ngempela ngiyakutshela. Abazona ngakiboshwa. Uyabona uma uqhubeka nalengqondo yakho, hayi ngiyakutshela mntaka baba, angiyiboni impela impilo yakhe ibayinde la. Ngibona lokhu uyenza iba imfishane, ulokhu uyisondeza. Ngoba yini ngoba phela ngizele umsebenzi wami engawufungela futhi ukuthi ngizowenza ngendlela eqondile nangendlela eyaphambili. Yabona mase ukhuluma kanjalo usucabanga ukuthi uyabona lokuqonda kwakho ke. Ngelinye ilanga uyophuma uqondile ngecasket la. Ngiyakutshela Mfowandlaba. Laba futhi bafuna ukuthi mangabe usebenzisana nabo bagadile, ungabathathi njengeziboshwa. Ubathathe njengabafowethu ukuze sibambisane impilo ephambili. Zidle nezingane abafowethu basekhaya. Ngizongitshela ngifica amabhanditi la ngoba izona abafowethu ngeke. Hayi ke qhubeka ke Mfowandlaba ngoba ushutha uzwe. Kodwa ungabe usuthi asikutshelanga thina. Ngakuzala we baba. Kwaba phambana inkomo nje lapha ngithi ngivule lokha. Ngavule yakho ngephutha. Ngabona isijumbane sensangu. Uyenzani insangu ujele? Uvulani? Ilokho. Uyenzani insangu ujele? Wena Mfowandlaba ngathi uthi ikhanda lakho ngempela liphilile awuphilile wena. Awuphiliseke le kanti ngokungiphendula. Ubuyenzani lokho yami? Ngiyachaza uhlanganaphi? Manje iphuzu ukuthi uphambene ngoba bengingaboni phela. Awuboni ngani ukuthi wena uphambene? Ngoba inkinga iqale lapho. Insangu uyenzani ujele? Shuthi uhlangene nalezi ziboshwa. Insangu ngihlangana naphi ngaphela nensangu? Ngazi ubuza kahle sensangu. Engani manginika amaphoyisa manje ngaboshwa izandla nezandla. Wemfowandlaba yabona mina ngiyiphoyisa elidala la elaziwayo ukuthi lisebenza ngokuthembeka. Oyingqondo uyazazi ngabe ukuthi umdala. Ngisebenza ngokuthembeka iminyaka yonke. Akwazi ukuthi ngoba naku awungiphendula. Ufuna ukungiframe. Ngiframe ngoba usicapha. Ufika nje usufuna ukungiframe. Ngibona ngeke ulunge. Baningi babengizama ngeke babengizama bebona ukuthi mbethe isikhumba senu. Uyabona mfana make wazama wathi uyongireporta lapha kwaphathi. Wathi mhlawumbe khonto waqala nje wathi nsa ngoba sengingaphambili. Bese ngilasho ukuthi uyobagoqa leyo nsango ifakwe wena. Kodwa ukangiphendula. Mina lokho engifikile la ngibeka isikhaftini sami insanga angiyazi nokuthi nja wena uyibonile ngithi. Ayibonwe yimi ngoba mina ovulile. Into ke ibona umuntu osuke eyifakile. Ngofike ngisho ukuthi wena wafaka leyo nsango. Awangiphendula kodwa shuthi uyayiphela nsango uyazi. Ngithi ngizame. Ngisabisa ngithi ngizame. Ngiyakutshela ngekuphele kahle. Isiphuphu
Phuku ngampela wena. Hayi hamba. Bazi umuntu uthi uzama ukwenza umuntu. Mina ngiyakubona. Ngisakwazi ngisho nokudla nawe. Usitititi. Vele ngidla ngeke. Hamba. Manje ningiphucelane kahle kanjena kodwa. Kona time wona kwahamba kahle yabo. Mina nje benganyimisela ukubuyela la ngaphakathi. Bengitshelile ukuthi ngeke ngize ngibuyele la ngaphakathi. Into eyenzeka wona time ngase ngahamba ngawutshela lo isimame yabo. Kanti wavele wangena la emadolweni. So ngithe sengibuya kuyena ngithi ngizomncanda wona time kanti sengibizele amaphoyisa yabo. So ngase ngibanja kanjalo kuyona ndlela yami yokubuya kahle kahle mina bengize ngibuyela. Angeke ngisabuyela ngoba imali hayi imali sayithola time ngeke ngikhuluma manga time imali sayithola. So manje ngithe sengibuyela la kulo kanti sekhona amaphoyisa so ayithatha kwayiyona-ke leyo mali angizange ngithole lutho. Hayi niyabhayiza bafana phela ungasho ukuthi hayi niyabhayiza bafana bami. Ungasho ukuthi siyabhayiza phela madala kanti yonke into ngimisele yona. Hayi ungasho ukuthi siyabhayiza. Hayi niyabhayiza nina. Hayi nahanda kamakhehla nje la. Awu ndoda enkulu. Hayi loyo. Cha, wena ndoda yamadoda nje wangisondela kuwena. Hayi ngiyabona ukuthi sesinenkinga la. Mhlawumbe nawe uke wabona ukuthi iy'namba azisabhalansi kahle. Awu kahle phela ndoda yazi ukuthi ubangwa yena. Nginike inqwaba yensango, nginike i-1,000 kuphela. Ngofuna ngikhiphe leli izinto. Awu kahle ndoda amajwayelana yazo. Sesingabe sesifika kanjani lapho? Khona sinokujeqeza. Engathi phela yikho ngilana. Kunaleli phoyisa elisha lokho kungumswephana lokho angithi uyakubona. Lokho kuncanyana komzelo. Hayi, ikhala lakho kulifaka yonke indawo nala engafanele khona. And uyabona manje ukuthi kwamina iphalishi lami selisengcupheni. Ne-operation yethu le kwayona isengcupheni. Hayi, ndoda enkulu kuzofanele kube khona into eyenzakalayo. Bengeke mhlambe kulabafana bakho base 26 mhlambe utholo yedwa mhlambe uthi ufuna ukuphakama. Avela nyamalale lo. Ngishona ngisho. Njengoba ngisho. Sokushela. Namhlanje ngizoshona. Awuso. Futhi ungathuki kakhulu umtshele nayo lo mfana wokumthumelela ukuthi cha angasabi ngala isayidini lethu ngeke simshaye kakhulu somthinta nje just ukwenzela umthetho. Ngilisele umfana kakhulu. Hayi ngeke kwenzeke kanjalo. Ufuna namhlanje ukhale impembe. Ijele lonke. Naso ke ngithi phakame 26. Yebo. Funa ke cace. Ayike. Kodwa madoda mosushilo sokusushilo. Kulungile. Ndoda enkulu kunyaka sempumalanga. Zephi ndoda? Ndoda enkulu umshayisana nobangela usudalekile. Attention! Sat! Up! Set! Up! Sat! Yes ndoda. Salute. Lamasetha amathathu afakazela ukuphakama kwebhelethi. Uyangithola ngeke njani? Salute. Ngizivula isipathi salo ndoda. Uyangithola ngeke njani? Salute. Ziphi uphi nobangela? Ndoda enkulu. Njengoba samasha uyazi ukuthi sake seqa before. Sathi seyintabeni lapha eAfrika simashana nendoda uGeneral. Indoda umfowethu kwakunemali lapha ya esasiyalelo umadala. Sathi masimba le mali. Le ndoda le yasivuka umhobholo yangihlaba ngo2 bullet yangishiya lapha eintabeni eJelting Field. Lachitheka igazi lami. Manje ndoda enkulu ngithi angizofaka lo nobangela ndoda mfowethu sibone ukuthi ungadala kanjani njengendoda enkulu yase 26. Zonke inombolo engathi 6 siyifaka kuwena ndoda enkulu. Senziwa ngesebenza se26. Nanivele ndala inombolo engadalwa. I26 sale iqathela. Yalibamba ilahle lizipholele ezandleni. Ndoda enkulu. Nasenobanike nina senibaleka neqathela. Yobe ndoda enkulu. Ndoda. Salute. Kunenombolo wenza ushaya ukuthi umhlaba umsebenzi yona ngalonyaka. Salute. Kunomaphuzu ongagcwali la. Salute. Lo maphuzu udala inombolo engathi 6. Salute. Ufuna uthola umfana oyedwa. Salute. Ozophakama. Salute. Ngizombotha ngizomnika siphi isiphephisi. Salute.
Uyangithola? Hayi ngiyakuthola into enkulu ngizodala kanjalo. Usukhululekala ukhona la. Salute. Inombolo zakhe sishiyele kumina. Hayi salute into enkulu. Uyasho ndoda mfowethu. Salute. Gas set. Angisheshe mama. Ufuna ngalani? Anazo ngihlala kulesi site ngale. Sona. Ufuna ngale wena. Awazi ukuthi uhlala kwesophansi. Uyasine uveza amazwi. Hlala phansi. Uyazi wangela. Kahle kakhulu baba wami. Wena. Baba wami. Nidale imibono emadala. Niqela jele. I-26 aleka. Baba wami. Waphinda unophuza igazi lemfuyo. Into enisebenza nayo. Nami kwenziwa ukubona imali baba wami. Ngase ngiba nomhobholo omkhulu. Angazi nami ukuthi kangenziwe. Inombolo ethi imona awusheshele eshathini. Ayenzi yalo leyo nombolo. Khona baba wami. Wena lokho usuvuka yini? Imona uzomela ujeza. Ngachaza baba wami. Awuchazi mina okhulumayo. Kuzomela uthole isigwebo. Baba wami. Isigwebo sikufana uyangizwa? Baba wami. Ngitho step is like hayi. Baba wami. Uzothola isigwebo. Uzothola ama-lunches awu-26. Angikubuzi. Attention. Ngifana nokucwebe general kufanele umsebenzi. Indawo lengijwayele kabi. Baba, ayise. Kanjani. Usungibuka wena. Uyakhala? Shazana. Sokuqala baba wami. Akulokuhlanza nalapha. Uyangizwa? Ngempela baba wami. Awujazi ufundele umsebenzi yakho? Ngempela baba wami. Usebenzani? Diamond. Nani? Kanti nani? Foolish. Danke. Sebenza ufuna lo. Sesithatha. Uyaphinde uhlale ngalanye. Ngeke yabo kubuthinte mina bezobona bengizogibela nesihlalo ngimshaya ehlweni usezona uzongikhoza Fuseko wena ushoti Fuseko usuze bakuphinde yazi uyikwana lo Hayi bo, isimoto ngemini. Ngokuphi? Manje, anime ke ngiyole ndidonke ipiri. Kwenzakala hawu shezi hawu kushuthi bamkwazile. Ilalela mfana ngitshela ayikho into engake ezokwenza kuwena phela nje ukuthi kuzofuneka phela nawe uhayize ukuze abaphathi bezoza ukuthi siyakutitinga la sakusebenza. Bayizwa lo nto Yafana Fadela ngithi bathele abafisa uma ngabe ngikhala ngazi izo inombolo bathe ezonqapha. Lalela mfana wami imina phela obatshelayo labo bezwa ngami wena ngizobatshela ukazi ukhala enhlobo manje senzela abaphathi. Into engenzeka nje kuwena waphela umthetho uswashintsha
bazokuthatha bakise eCockstad nakhona ngeke uhlale kakhulu vele lenja nathi besingayifuni manje sebenzile wena mfana kuzofanele uqale uhayizeke manje bezwe baphatha ukuthi siyakusebenza la nazoke hayizake ukwazi iphoyisa wena ukwazi iphoyisa izinto zomanda hey love mo Two shots yini kwenze njani ekuseni kanje yazi umuntu usadla amathamba enqobo ubusuzwile yini ukuthi le ntwane la iphakame ngojele izolo yazi wakhuluma indaba yazi ngizwile lokubhudubezi la okubenzeka izolo le ntwane iphakame ngojele izolo le ntwane inesibindi dog kodwa khona igodi yini ke kwenze njani hayi siyahlala Machete. Anamaphilisi ekhanda bafundisi. hayi shuthi general le mpama ezingene kahle ke kuwena uma ufuna amaphilisi ekhanda leli sho njani Usekho nomhlathi manje. Ngikhuluma la into esila simfuna usiza wena umntwana into ongitshelayo. awumeyancane wela uma ungitshela kahle wena yasaba indlela 26 ekade lila izolo wena uzungikhohliwe wena yazi wena usakufojeni wena mina kuma love mina ukuthi ngigwetshwe inombolo kuphelelwe umuntu mina bengizonyuka nabe ngizomnyuza once hayi shothi file ngiyombiza abuye yabo hayi bo umbizelani manje ukuthi abuye wena uthi usho ukuthi ungangihloniphi wena umbizelani bo manje asifasho hayi bo eshe bafemu awu fathere kalunga insizwe Ngaze ngathokoza ukubona Fatere. oh ngothathu ngabe izikhona ikhalazo mhlawumbe noma inkinga eninazo namhlanje mina Fatere yazi unekhalazo ukhala ngani ke namhlanje Fatere amathomba amadlalo uzingazi indlela engilambe ngayo kusukela ekuseni and mangibheka isikhathi manje ngiyoshawa 12:30 so uthi nane breakfast asazoshawuza ingozi eqothuka ibindi oze kuphele enyanga le ngiphakame ngojele nina breakfast ke ngingasayiboni nidla senilala hayi Fatere singena lapha sina Fatere kona yonke lo mina nikwazi ujele izolo ibreakfast yonke lenyanga into ekude nani bawuthina lapha uma imandi Uyahlohlela manje Fatere. unjani munjeni Fatere, ngicela ukubuza Fatere. Anawo amaphilisi enhlungu na ngiyafana Fatere. yabonde ngoba nikwazi ujele alukho usize niwoluthola nina nje niziphakami nina ngithi Ngikhala mina lapha Fatere. basuke bethunywe yini abantu futhi wengibhedela wena ngimoshe isikhathi sami ngizobona ukuthi Fatere yabona mkhubeni yonke Ngizongigabela mkhubeni umsebenzi ezingisho umsebenzi wami. hawo azushawe imbongolo kunye lasempumalanga nangempela nasho hayi samsuke ngisayisona isiyalo ndoda enkulu le nombolo obungifakele yona izolo ngicabanga ukuthi uyizwile impempe ekhalijele lonke isigcwele inombolo kuphi mfana into inombolo evane yadaleka le ndoda enkulu bavane bamtransfera le eCookstad bezona lesemnikeza into zakhe kodwa ke ngizoyisebenza lo nombolo nakhona le ngizoyithumela into zakhe ndoda enkulu nje nakhona ke le ndoda enkulu hlasimpe sengiyikhalela nje ngifaka inombolo nje igebengu ziyakhala kulanjiwe ejele manje njengoba kudaleke le nombolo le obaba bavane bazivala ekudleni kwathiwa ibreakfast angeke salithola inyanga yonke manje manje ukhala ngendlala wena ndoda enkulu ithini indabuko awuhlehlelanga konke kwahlathi nendlala futhi indoda enkulu kayihlehlela kwakahlathi thina besiwazi ukubamba ihanga scratch 21 days isingahle ngo2 days 2 days uyakhala hayi nami bese ngithi angiyifake nje ngoba igebengu ngizwa ikhala ama 26 alambili faka inombolo yokudla ube inhliziyo ndoda esizokala Hayi bantu. yini manje Hayi skoro. Kuyacaca ukuthi angiganyiwe madoda.
Skora akanidle healthy. Ilento yokufukana nofla unodofla ukuzimela. Mana ufuna ngidle ukudla ngintanda emanzini mina. It's a healthy diet. Leyo ukudla ngintanda emanzini. Yabona mangabe mana usayikhathi time mana uselapho mfethu uyabona kodwa ukuthi lapha emsebenzini asiphephile ezokuphepha ayiqinile neze leyo ukuthi kugwazwe uza kwethu kuphele kuthule kanjalo nje wahle umuntu lo lempilo yakhe mfethu wabona wesikora njengoba sisebenza namabhantenti mfowethu ngikulalela masisebenza namabhantenti kufuneka nawe uvule la ube la ungabi phoyisa lesitididi uthi awuthinteki nje ekulimeni kwaza kwethu mfethu Skora uyangisola phela mosho kanjalo izinto zakho ezisho lokho mfethu akumini uyazo Skora noShays lo ohambile wayenazo lezi inkulumo nje uphi namhlanje akekho manje uyangisongela mfethu cha ngikusongeli ngithi nje kodwa uma uyiphoyisa ugade iboshwa bathathe njengabafweni labantu ube la ngoba ungalaleli awunanembeza wena umuntu engakubuye kwethemba awukhathalele kuthenda wena hayi ngeke ngavele ngasuthi ngiphoyisa lithembekile kodwa mina yaziwa Wona mfethu abincane umuntu moya yabona le yenzeka la ngiphethe moya Emajola eyazikhali general la nifuna ukuphetula umoya manje ngishaya ngomprento manje kakusitudubheka manje wena manje ungazongihlanganyela wena manje ungazongisanganela futhi sukuma empedweni wami hawu uzongizana nethombe engahlangana nazo uyangibona ngizongizana ngisenhlungu uzongizana nalezi ithombe zakho ufuna isithombe sikasitudubheka nini sangiboni nini yebo too short siphi isithombe sikaStutu wena manje siphi isithombe sikaMayidali wena manje Love more usungazi ube nozaba ekuseneka ngakufuna nesithombe sofuna ukushaya imponyaponye wena musu uzokhuluma inonsense wena manje ngikhuluma into ebalekile la ngifuna isithombe sikaStutubheka manje ngiyamkhumbula manje lapho ngokusayike kuseni ngabe ukuthi ungashaya imponyaponye yabo nje ngifuna ukushaya imponyaponye manje uzocoba kusuku lakho lonke uzoze ngibambe ngakusasa niyabona-ke bafana bami mina niyathanda ukuthi umuntu nimphushele ekhoneni njengoba seningibhedula umoya kanje uyabona-ke bafana bami ezolandela kuzonuka isihlama la ngizokubhedisa yonke into la futhi uzonuka umswane la eselini ngiyakutshela bafana ungazongidakelwa wena mani ungazongihlanganisa nalezi inombolo zena ukuthi yathi into eyenza lapha e28 ngiyohlangana lapha naney'thombe ungazongidakela mina uma nalo muntu wakho lento ozenza se28 lezo ngihlangana lapha nayithombe mina wena amajona silinda nawe la station manje silinda nawe la station bafana bami ngiyayifuna indaba kaStutubheka leni and noma lapha usenemkhohliwe nina manje ngizonibhokoda nonke mina lapha Mkhaya akusena nalo breakfast lana ngihambile mkhaya hayi wena mani uvuka nje ebuthongweni sozongibangela isicefe ngokudla ngiyacabanga la ngijule ngezinto ezibalekile wena uzongitshela ngokudla ezintweni zonke nje angathi udla kakhulu futhi manje ayinamkhaya wenza njalo lento mkhaya hayi wena mani angizokutshela wena ukuthi ngenza nini wena manje ngizomela unciphise kulento yakho ukudla ngiyamukolwa phela ukudla la ejele kuyakhokhelwa okumkhaba yakhokhelwa mkhaya mhlawumbe yona lento engilambisayo awukho nanogwayi ngithini indlala mkhaya ngoba ilambekile hayi bomkhaya ngithi yabe incane ngani yakhulu ifuna ukulingana nale ejele nemkhaya wami wena ngeke phela ubheme njalo ubheme kusukela ekuseni kuze kuyoshona ilanga uyalala uyavuka ufuna ukwayi mkhaya angeke ayidumu kanjalo lalela sekuzomela ubheme kathathu ngosuku futhi bheme kabili awukabili mkhaya okay kusho unenkinga lapho uzobhema kanye kulungile mkhaya noma kabili mkhaya kulungile ngakhe asegwayi kwamanje mkhaya ibhesuku uyazi nawe likaqali othatha ijakhethi yami lapho uye kungibangela isicefe sogwayi letha mani
Balakatshana. Awunongolozo omnyama, awu-black devil, awunkoko nemboqo. Indoda emnyama isigoloza sinamehla abofu. Mukaka wami, awusiphi umzuzu osethu ukubhekeza semashona namakarikati? Makarikati, ingakanani? Ingangonyoka umsolwanyo wamangubani. Mkalekeke. Ziphi bafowethu, mashisanulayo ziphi? Ndoda enkulu asayishayisane wash down ekuseni. Yaze ayisafika ibreakfast. Umuntu ufile iambarha. Ingakanani kudalekani? Kepulayo nokubhayile. Funda nongoloza. Funda ndoda. Ndoda enkulu. Ama-26 ndoda enkulu aphakame ngojele ngale. Manje asayishayisane ibreakfast ekuseni. Idaleka kanjani lo nombolo mina unongoloza ngingafukami? Lama 26 aseyazidalela la, aseqansi kwabo la. Wasabheki lama 26. Awasabheki. Makarikati. Ningaxeki phezu kwalabo line. Lo judge ngizosebenza. Nalama 26 azosifukama. Azophatha unobangela. Ngiyangithola. Kunene kumanje nzoni ngipha umzuzu ngithi ukufunda ngalo line. Ngiyangibheka ngiphinde ngibheka kodwa ngimehlomane. Ngiyangithola. Umana na. Up! Set! Dibana nile makarikati. Lo line ngizosebenza. Shuthi ngizophatha ngiphinde ngigcwale ngalo ndoda. Sizishangana umana na. Salute. Mantindala. Uzala. Indaba manje ngibiza njalo uhlena wena. Hayi shithi ubumba brazo. Yabona lo bobo bakho uholela la. Khona ufuna ukuhlala. Fusa. Sena idale lapha etshona la. Hey uyasinda. Hey. Itafula likhuluma wena fusa. Yes, ndoda semfanele. Ndoda ngimashali. Akula Ziplo. Hey, suka wena, suka. Nuka nesihlamo njalo. Suka la. Ama 28 la. Enuka le, yeah. Shayisa ngayiphi nombolo? Shayisa ngibona nalo. Attention. Stop. Ndoda. Yes, ndoda. Ngishayisa kuwe nje ekhaya ngenhliziyo yami ndoda. Ngizwa le nombolo wadaleka. Ndoda mfowethu. Angithi uyafunda indoda eshoyo inombolo idaleka kani kuyona? Yes. Sewamasha ndoda. Yes. Kodwa uyafundela ke nawe ndoda mfowethu. Unobangela umashanani. Mashana kusebenza kwami ngizophinda ngicela. Umashana ufakazi ndoda mfowethu angiphinde ngicwale phezulu umsebenzi oyisebenzayo. Ngizophinda ngicela ndoda endala ukuthi kula amarenge lawa ayaphinda ukuthi cha ngibuyisele ngabona. Ngicela ngicwale phezulu umsebenzi oyisebenzayo ndoda mfowethu. Ikhona umsebenzi. Anginombolo ongayishasana nje ngalo nto. Phethe iflag lakho ndoda. 6. Yes. Awucotshoze u14. Nangaphela. Hayi. Kazi ndoda ushayisana nabantu. Phezulu la ngishayisana. Shayisa ndoda. Folishe nontanga bakho ndoda. Niyas? Nangaphela ndoda. Salute. Ziyangena nje. Chicago. Correct. Yes. Ndoda uhand. Hayi ndoda mfethu awuphinde ube mzuzu. Ziphi ngihambani? Yandoda. Angifakele.
Wena kudala kanjani ukuthi umashele kuyigunya uyosabela ngesala sami lapha kuyigunya ngoba wena mfethu uyakwazi ukuthi into masithistene mina nawe ngayo njengomfowethu uyakwazi ukuthi uzosabela nami sikwazi ukuthi sibone le nombolo leyidalekile simashisa ngamuphi line. Ndoda umfowethu zonke inombolo engathi 6 siyifaka kuyigunya. Ngangandoda umfowethu ungayifaka kanjani unobangela kuwena ngivela unobangela ngudalo wena. Ndoda ndala wena njengomfowethu njengothambolinye wena uyakwazi ukuthi uze kumina sikwazi ukuthi sixoxisana ngenombolo eyadaleka yabo. So manje wena into yenza umashela kuyigunya imini ukwazi ukumashela kuyigunya. Umashela kuyigunya uniyosabela ngesala sami. Ndoda umfowethu njengoba usho ukwazi ukuthi nawe ndoda umfowethu awugejwa yimini ugejwa inombolo uqobo lwayo. Kodwa ngingagwetshwa wena ngigwetshwa inombolo uqobo lwayo wena omashini wayosabela ngesala sami kuyigunya. Ungakwazi ukuthi usondele uncikela kumina njengomfowethu sikwazi ukuthi sisabele sibonisa umsayinisa kanjani. Sazoyifakela ama-forgers le ndaba handyman ayike ngaphandle ndoda. Hayi ndoda umfowethu uphinde ubheke ziphi manje wangitrenisha. Hayi lutho ngikutrenisha mnganami. Akikusabisi ndoda ndala. Ngiyasho nje ukuthi hayi kuse ngizobona ukuthi mina ngimisa kanjani. Hayi phela mthana lisakhona hayi angisho lutho lisakhona angisho ukuthi mhlawumbe khona into engizokuthinta ngikwenze yona cha ngithi nje sazoyifakela ama-project sazoyibona. Hayi yini intambo kalayini nawo 6 hayi nangampela aphansi kwami wena salute sabisa lo Inzima impilo yasejele man. Yes. Hawe Ntwanyazi. Khamba grand. Hayi khamba kahle Kodwa ngathi akhambe kahle yini wadabukisa nje ntwana yami kwenze njani? ngishayekile la esungilambile. Akangisidle ngokusile. Yazi ngiyabamba ntwana yami. Yazi inkinga yini la? Ukuthi iboshwa ziyahlupha yabo kuyaphakanywa into ekanjalo. Ezivalelwa kwa breakfast intwana sidla kanye ngosuku ayibamba leyo nto. Ntwana yami manje usho uphema ugwayi. Hayi ngiyawuphema la. Ntwana yami yazi kanjani avula usubamba la ntwana yami yabo. Ehlisa stress ntwana yami manje ngiyabona ukuthi izozama ukuxaka lento la ngaphakathi yabo. Ube grand ntwana yami ube grand. Kodwa yazi intwana ungivale lapha sectionini yami ngekhathi zajumpers yabeka leyo nto. Ya ngikho into ebuzibekele yona yabo khona uzodla tap yabo ubihle kamnandi yabona leyo nto. Nayi showcase ntwana yami manje short awusuthi ne. Tutupega kana ngifuni bheka mina ngikuthusho lo tutupega futhi mina la ngiyashisa manje tutupega awusitupega wena too short man. Akho ukuthi uthathe lesi sithobe sika tutupega man. Hey love mo ucabanga ukuthi uzomudla usitupega awedla nami ngiyabudinga ndoda. Wena man ifro yami nakele unongindwa lona wena man. Ayikuthi letha hayi sithobe sika tutupega. Etusho tutalana. Yabona la mo into enzile. Etusho tutalana. Wena nje ungiphuthi stop kusabhizi. Yabona ke mfana wami. Ngiyagwebela ke mfana wami lento usuyenzile la. Angithi ukuthini kwena. Yabona ke mfana wami lento engisuke ngiyicabanga ngenza ku studio bank ngizoyidala kwena. Angithi ukuthini kwena. Awudala mo. Wena sack bamba la. Life sack. awulapho Trailer ka kwena man. Mama tusho to besitama man. Hayi la mo ngimapilot. Wela mo uyenzile lento kade ucabanga ukuyenza bengizokureport egunyeni lase 28. Hayi wena usuyipipi wena man. Futhi wena sazokugweba le nombolo efana moyenzile indaba studio bank ngiyamfuna isithobe sika studio bank wena. Sazoyifela leyo nto urabanele. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Hawu brazo khamba kahle wathi Manje ntwana yami. Eksa ubla kwanginike wona. Awu bese ngubhemile mina bayagwayi uthanga ubheme nje. Yazi mshana nami uyazi usuwenze iphutha ke la. Bengikubambisile nje uyagwayi. Hawu kodwa ubungashongo nje ukuthi ngibambisile. Hayibo ntwana yami. Ucabanga unikhonto yamahhala la ngaphakathi. Manje usho uzongikhokhela kanjani ugwayi? Hawu
Njengoba ngingenalutho nje uyimanje anginalutho. Inkinga yami mshanami yazi mengingabhemile yabo ngiba ne-stress mbijana mase kuba khona ezinye izinto engizenzayo ukuthi ngirelieve i-stress angijangi bami. Kanjani mhlawumbe? Hayi lula le nto nento yami ngiyala ngaphakathi uDunuzi. Awungeke lazi. Futhi awonke amabhatiti azophelela ey'ncane zami manje. Awushuthi ijele lonke lizophelela ey'ncane zami. Nasekuseni. Sekho nazo khuluma into engibayini. Awe mama Inzima impilo yasejele man. Yes. Hey, hawu ndoda emnyama. Nongoloza. Awu madoda. Hey, indoda emnyama ngezenzo kodwa impofu ngaphandle. Wena ongoloza mfowethu. Usho ukuthi awubona ukuthi kwaba khona ukuphambana kweinkomishini nokushayisana kwezitimela la ukuthi ngafike kube khona indoda emnyama ngale. Kodwa ekuthiwa emhlophe. Indoda emhlophe kodwa imnyama itsesu. Bese ngala kuzoba khona futhi indoda emnyama su ngezenzo bese bamhlophe futhi ngaphandle. Awuyibambe lapho ke wegatsheni. Wena ungenaphi lapho? Hayi amancoko mfowethu, amancoko. Awukahle nongoloza. Usho ukuthi awusabi nje ukuthi ngenye ilanga mhlawumbe uyothulele la labafana bakho bavele bakuqabula impandla uvele ukhahlela ibhakede. Uyabona gatsheni mina ngimehlomane. Ngimehlomane. Uyabona kodwa lento yakho leyo kulokhu uthi uhlale njalo uhlezi usesilini. Angaze ngikubone nje uphumela ngaphandle na ushawa umoya njengezinye iziboshwa. Uyabona ukuthi usuze waba nekhompi manje. Hayi gatsheni ikhompi vele ngiyasejele. Kodwa ke mina ngilongishana nama exercise. Into zabafana la bengihlala nabo ukuthi bayozilula nje bashaya ama exercise nawo. Hayi mina nento eziningi kumele ngizicabange nekumele ngijule ngazo. Hayi kulungile ndoda amadoda cha ngithi angikuphathele iphepha ngoba noma ungaphumi kodwa uyazithanda indaba ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Hayi ngiyabona ke lapho ucabange kahle impela wegatsheni. Hayi and ziyashisa namhlanje. Ngiyabona ukuthi cha nongoloza sizokulimaza ephaketheni. Ushisa kwazo. Awu kanti uzoba into enganani gatsheni? Umfowethu wena. Umfowethu wena. Uzoba 100 kuphela. Hayi bo wegatsheni. Asinamayi thina la ngaphakathi simba khona imali. Siyasebenza la ngaphakathi gatsheni. Sibheka ama visit asinamali. Kodwa ke likhona iphepha elibovu. Hayi ke kulungile. Hey nongolozo yazi mawugoba ngikwazi ukuyibona mina la kuwena. Hayi uyabona ke lapho usuyosindela nje ukuthi ujele. Hayi umfuku nje yasiboshwe nawe. Hayi angabe usubonile. Hayi ngeke mfowethu uyazi ukuthi ukubambisana kwami nawe kusuka kude kangakanani. Angithi uyazi ukuthi yonke into oyifuna ugatsheni uyayithola. Wegatsheni uselapho nje ukuthi yonke into engiyifunayo ngiyayithola. Bengifisa ukwazi la gatsheni ukuthi mhlawumbe ungabe into engakanani uma ungangizamela imbiza leyo ukuthi wazi umvusa nkunzi gatsheni usukumemeza. Wena ongoloza ngeke mfowethu njengoba ubhubhisa ijele lonke nje kumanje uhlala nesithembu la ufuna umvusa nkunzi futhi. Shuthi kwathina singojela sisaphephile phela manje. Gatsheni ngizokhokhela. Wena isho ukuthi ufuna malini? Hayi ngeke. Uyabona ke yona into yokugcina engeke ngiyenze leyo. Ngabe phela ngifaka kwathina engcupheni singamaphoyisa. Hayi ngeke manje nongoloza. Habe uyazi ngisho ngihamba la sekufanele ngihambe ngo reverse ngoba uyingozi nongoloza. Gatsheni. Hayi ngeke. Gatsheni madoda. Ngiyeza kuphima nayithola. Hayi sayithola time sayithola. Kodwa ke uweza ukuthi ugeneral wangenzani ngaphandle. General phela ngithi sathi maseqala saqala kubo. General okusho ukuthi wafika wathatha isibhamu kubo ngihamba naye nje mina ngazi ukuthi usiphethe isibhamu. Masifika la usiyalele khona siyayimba imali siyayithola madala le nje ugeneral yavuka umona yangihlaba ngo2 bullet yangidubula yathatha imali yashaya chitha. Kodwa nawe uyabhayiza nawe.
Mina ngangitshele wena nje indaba yemali. Angimtshelanga yena lo mfana lo uthelela lo. Ngangiyalele wena. Awuqinisile ke lapha emadala kwabo ukubhayiza kwami. Angisikhoda nami ngase ngishawa into yami ukuthi ngoba seqinayo lo muntu and nakhona futhi ngazi ukuthi uwumfowethu ngokwenombolo. Ngathi hayi no asalithe siyoyidla naye le mali kanti yena uzofika ngichathele. Wabona kumfanya kwisigebengwana noma ukubona nje. Akufike ekhaya. Hey, dala wangichathela kanjalo imali washawa cha naye. Namanje uthi yathathwa amaphoyisa. Nanginayo isho noma yathathwa amaphoyisa ngempela yini. Yakubhayiza yakho. Okay, yazi manje ngibe nesibonakaliso la ngilele ebusuku. Njoba ngumuntu obuye ehlole ngokomoya. Oh, okay madala. Wena kunomuntu okufuna phansi osondelene nawe. Ukufuna ufile wena. Qeda ngawe. Yiyo kanye le nje uGeneral. uGeneral futhi ufuna ukungiqedela namanje noma sila. Hayi, shubela kakhulu ukuqala. Shubela kakhulu ukuqala. Kwabe ngithi sidlulile nje le nombolo ngoba nakusize sayifaka kuyigunya wagwetshwa yadlula. Okushuthi yena hakahilile. Hayi kulungile time ngizwe ngizobheka nami indlela zami. Ayibheka ngempela ngoba hayi akusongela impela. Ufuna nje ufuna upha. Hayi kulungile time. Hayi kanti time. Alright. Hey, short man. Katsheni. Ozala. Hey, uyafuna ngixoxele indaba emnandi? Katsheni ngikafuna impela. Ngiqale ngakuphi? Ekuqaleni noma ngasekugcineni? Hayi, iqale eqaleni Katsheni. Imnandi kakhulu kodwa phande indawo. Qala indaba Katsheni ngilalela. Izokukhokhisa ke kodwa. Hayi, Katsheni qala indaba. Siqale sivumelana ukuthi khona lento. Hayi Katsheni hayi. Soyibona le asiqale ngendaba Katsheni. Okay, kulungile. Sizozama ukulungisa imali mhlawumbe engango-300. Hayi Katsheni. Qhubeka nodaba. Uthenga iqale ngakuphi konje? Eqaleni. Eqaleni. Inandi nangasekugcineni. Qala indaba Katsheni. Okay. Lalela. Angithi uyamazi ukuthi uGatsheni uhambe ufaka umboko wakhe yonke indawo la ejele. Hayi ngiyawazi lo Katsheni. Ngithe mangifaka umboko ke kuyi-parole board. Nezwe igama lakho lithinteka. Kuthiwa wonke umuntu onesigwebo esingaphansi ka-15 years kuyale. Uyaphuma. Uje Katsheni wathi mina ngiyi-13 years. Futhi nami ngenzeka ngiphuma. Usathi kusho ukuthi uyahamba wena. Katsheni ngizobe ngikubona. Short man. Hey, love mom ngala. Yini kwenze njani? Happy nje yini kwenze njani sharp? Angiphathele indaba ezimnandi. Indaba ezimnandi awuze nazo bafu. Wena uGatsheni ungibizile. Kade ngikhuluma naye. Wangitshela ukuthi i-parole board ngenze ingibiza next week ngiphume ngihamba. I-parole board uyakwenza mina ko-parole board. Hey wena kade waboshwa wena uyisiboshwa wena. Uhlangana no-parole board. Hayi, ngiyakubona ukuthi le ndaba sophikisana iziye kude. Yazi angikushiyi ngisopakisha mina ngizobheka ikubona yazi. Uziphathe kahle. Uyahamba. Hawu nakamhlolo. Awuyadlala lo. Akayindawo. Awumela apho mshali yami. Mfana wasucega kangaka ufika nje ejele. Useje yazi ngabe uyangisiza manje bathe kwaze ngibulala mangikhuluma lento. Hayi ungabusachaza mfana mama usuxega kanje ngiya-understand. Ukushuthi ama-valve aseyaxega. Hayi i-pistol belikhuhla lodwa amafutha engekho. Hey bafana nizolimali sejele la. Hey madoda. Pada kaqala Black Devil. Mwana na. Ingakanani nongoloza? Ingangonyoka umsulu kanyoka mangubane. Ziphi ndoda ukhona ulayini obe uzongifundela wona? Nongoloza
ngizokukhiphela ulayini la engushoniselwe le ndoda ekuthu short. Ingakanani ndoda ngo2 short? Le ndoda ekuthu short engathi ishayiselwe iparole board. Engathi yakamhlaba unomnce. Ziphi? Parole board. Ngathi u2 short uyagate akho. Hayi man. U2 short akakwazi ukugate ndoda. 2 short unebesuka. U2 short ziyasebenzeka ezika2 short. Uyangithola? U2 short ufakwa la uphume la. Sikwazi ukuluza isocial fana nalelo 28 ndoda. Ngiyabamba nongolwazi. Wena wakho line ukuthi udale sekukonke ukuthi u2 short angajipheli kamhlaba. Uyangithola? Ngiyabamba nongolwazi. Akagate u2 short. Ngiyabamba nongolwazi. Ndoda emnyama. The devil. Ungangidalela unakanye. Uyangithola? Ngolwazi. Ukuthi u2 short kumele aphikelele kwelamathonga noma aphikelele kwelesithathu. Akaphikelele. Uyangithola? Ngolwazi. Ayimashe ndoda emnyama. Ayimashe nongoloza, ayimashe ngokone mboqo. Ayimashe tholele kuthi. Ngolwazi. Uyangithola? Asikwazi ukulahlekelwa u2 short. Mangagate abanye ayi 2 short. Sebenzeke nongoloza. Ngolwazi. Wamana na. Wamgala kahle. Salute. Ngena cele. Khona kaJesu ngikhona mfowethu. Hey wemagaya, kanti ubani ogade lapha eMidiyamphi madoda? Yini ngempela nisebenza kanjani kanti madoda? Futhi kube yiphutha sazobheka futhi kwenzakaleni kanti mfowethu? Hayi madoda musanukanga. Yo. Yes. Sure. Somehow lengane ngenza ngifile wow. I hope mayingibona ingifanisa noBow Wow. Ngizobhala ama-vows ngithi yes, I do mfundisi. Amabele akhe engathi angeke aphuma ubisi. Ngizosebenza hard, ingane zoncela iS26. iS yakhe yona ayikho fat, but ifair. Vela ngikuthanda ukudla okuningi. Sawubona nkosazana. Hawu, colleague. Hawu madoda. Uyaphila? Hawu akusabuza lokho sengivele ngaphila kakhulu. Hawu kuhleke mawuphila. Hawu. Awukahle wenkosazana. Ingabe ingilosi lena eyakabani isibongo. Hayi ngumazungu Sibongo. Hawu, umazungu. Unyama kayishi. Ishanga babhebhezini. Mina nje lo. Futhi kungenza ukuthi wena lozobambela uShezi. uShezi manje. Hayi, miyeke. Umuntu ongenasidingo nje. Hayi kushuthi impela yike. Uzobambela yena. Hey, uyabona hayi cha i-department ethu siyasebenza ke manje iqasha kahle. Usho kanje? Awuqasha kahle. Hayi. Hawu, nje iqashe kahle ngoba iqashe mina. Oh, uyabona nje inkosazana ngikutshela. Uyabona mangabe uzosebenza la ejele. Yeah. Uzogada iboshwa. Ukuze impilo yakhe iphephe. Ufune kuhlale la. Eduze kwaGatsheni. Sho kanje? Hayi cha impela ngathi kuzomela ngihlale eduze kwaGatsheni ngoba phela la kunormal gaju nje abasabisa kabukabi nje. Kuyasabisa nje baseduze nabantu abayenza ubugebengu. Hawu kanti ungakhathazeki. Njengoba ngisho ngithi uphethe uGatsheni uyasebenzeka ijele lonke akusebenzeka kahle. Usho kanje? Wena nje okwakho uhlale ngube nomphetho kaGatsheni ube la kumina. Hayi ke kuhle ukuzwa lokho Gatsheni. Manje awukahle umazungu. Bengeke uGatsheni mhlawumbe athole inamba. Ukuze ngihlale ngikucheck ukuthi uphephe kangakanani la ukhona. Hawu angithi uGatsheni sisebenza naye la. So uzongibona nje around noma usebenze nawo over zobe usungibiza lapha sikho isidingo senamba. Sisebenza sonke. U-over into ezoziwa ijele lonke le kunezinto mhlawumbe uthi ngifuna ukuyibuza ezimalana nami nawe kuphe. Angithi sisebenza ndawonye Gatsheni uzohleza ungibona nje la around. Isidingo senamba hayi angisiboni. Hayi kulungile mazungu. All right. Kulungile. Sharp colleague. Gatsheni akakhathali. Yazi sisazoyithola. Ndoda 2 shots. Hayi 2 shots. Uyoshuleke la ndoda. Bhalaqani. Nganani? Ngangonyomsungane wama ngubani?
yazi la ngibe nephupho la mfowethu. Iphupho elibucayi kufika unongoloza uqobo lwakhe kumina mfowethu ayibona leyo nto. Shawo ukuthi kuphakame lapho uthi ufake chitheke igazi. Niyazini una mfowethu vele la ngaphakathi abasasifojeli ndoda uthi sobana ngithi yabami. Hayi ya usalapha kodwa ngenze kuhlapha ukuthi iphupho lenyongo leli yabo. Ayinakanye wena uthi unongoloza unephupho lenyongo wena bastard. Unenombolo ekufa ishone ndoda nenombolo fighter lo wena. Ayinakanye lapho mo mina ngamhlaba unongo ngoyidalele wena ama tripis wena ama fruits wena khosha nje lapho mina endaba zenombolo hayi ngisathola kanti baba. Elalela lana ndoda mawukuthi awuyishonisi la nombolo. Mina ngizodala wena mina uchiphele kwelesithathu uthi angibamba. Ngizazi lapho ukuthi mina vele sengiyaphuma izophazamisana isiparoli le ngidalwa yimi. Paroli ngihlangana lapha neparoli mina ngihlangana lapha neparoli ngikhuluma ngenombolo la mina. Mina ngizodala wena mina uchiphele kwelesithathu uthi angibamba. Hey love more ay kulungile uze ngidale nombolo khona ngizohamba. Yawo endoda shayisana la. Ayishona inombolo. Ungahamba amafojasi ndoda. Uhlona awuhluphi la lapho. Ukubeka nje ugqokweni bese siyakujikadika. Manda ha. Yile. Ucansi tete tsini. Ha ufake iphepha. Hayi fatela uphepha kahle elabo lokushida. Ushida ungakabosha. Ngeze yafatela. Usazobosha Awusazobosha umsebenzi ekulisi. Nasoka wena awusoka abantu wena awusoka abantu unongoleza ukubishaya unongoleza ukunuka ngithethe laba suku uthethe laba suku into demnyama black devil into tena mesabuku awubombela haya Inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhead man uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhead man uzokutshela man.